Ubhuti wami wahambe umuntu oyosebenza eSprings ngisafunda isikolo kudala. So ngaqeda isikolo ngabuya ngazofuna amatoho eThekwini engabuyi. Ngaze ngazama indlela yokuthi ngiyomfuna nakubathandazi. Wabuya-ke ngo-2007. Kwakuyi-27 zaDisemba. Wabuya mhlawumbe wahlala u-5 days. Wabuye wahamba. Akaphindanga-ke wabuya until namhlanje. Sanibonani-ke babukela emakhaya. Siyanamukela kwiJoka TV. I'm your host Nomfundo Mbatha. Phansi kohlelo lethu iyangidlula lento. Namhlanje sibhalelwe udadewethu la phansi kodaba lakhe azolichaza simuphe indlebe simlalele. Ebese siyacela-ke babukele emakhaya ukuthi kuludaba lakhe azolibeka besicela ukuthi kukho konke azokusho manikwazi ukuthi nisilekelele nisisize. Besicela bandla iJoka TV ukuthi nisilekelele nisisize phansi kodaba kusilasisi azolichaza ukuthi inkinga njengoba ebhalile kuhlelo lalakhaya ngabe yini. Ebese siyacela ukuthi ningaphinde nikhohlwe ukuthi ni-subscribe bese niya-like. Siyabonga. Sawubona sisi wami njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Sisi ngabe uba igama owakabani uqhamukaphi? Mina ngiwuNomhle Msongelwa. Ngiqhamuka e-Eastern Cape. Kuqumbu indawo. But ngokusebenza kwamatoho ngisuka la eBellington. Yes, Bellington eAndimalvan. Oh, okay. Yes, but futhi ngokwegama ngiwuNomhle lasekhaya sengishadele kwaMthondo. Sengibizwa uNosamkele Mthondo. Ha, ave. Usukanile ntombo. Hlala emzini wakho manje. Yebo. Siyakwamukela-ke kuhlelo lala ekhaya iJoka TV. Besicela ukuthi usichazele, uchazele ababukela emakhaya bese uyasichazela nathi ukuthi kungani usibhalile ehlelweni la ekhaya. Ngicela ukubhalela kulolu hlelo lala ekhaya ngoba ngifunisa ngobhuti wami. Ubhuti wami omdala kumina. Mina ngokugcina ekhaya yena ungowesibili siba u4 ekhaya. Oh, okay. Yes. Ubhuti wami wahambe umuntu oyosebenza eSprings ngisafunda isikolo kudala. So ngaqeda isikolo ngabuya ngazofuna amatoho eThekwini engabuyi. Ngaze ngazama indlela yokuthi ngiyomfuna nakubathandazi. Wabuya-ke ngo-2007. Kwakuyi-27 zaDisemba. Wabuya mhlawumbe wahlala u-5 days. Wabuye wahamba. Akaphindanga-ke wabuya until namhlanje. Kodwa ngagcina ukhuluma naye efonini ngo-2013. Yes, ngagcina ukhuluma naye efonini ngo-2013. Umuntu wathi mayebuya ekhaya sambuza ukuthi usukaphi, wathi ubeboshiwe uphuma eWestville. WayeseWestville. Umthetho wakhe ube umuntu osebenza ngama-truck, ema-truckini. So yena ubengashayeli, ube uconductor. Oh yeah. So baboshwa ngokuthi isimanga sokuthi i-truck engathi yayinenkinga baboshwa-ke. Ezinala mthandazo wayishilo wathi useWestville ngayombheka ngabanga ngoba kwasho ukuthi kuchayisana ukuzalwa kwakhe ngikushoyo naye kusho ukuthi wabhala okunye kwi-ID. Yes, but amagama nesibongo kwakuyizona. But-ke wagcina ebuyile ngaleso sikhathi. So sengizomcela-ke la ekhaya ukuthi ababukeli bangisize. Neshow ingisize ukuthi iphinde ingitholele yena ngoba okwayigcina ukubuya ngo-2007 akaphindanga wabuya ekhaya. 2013 2013 ngigcina ukukhuluma naye. Wagcina ukukhuluma into eyasikhathi ukuthi singaphinde sibe sakhulumisana ubhuti. Uma wayeganile. So ubaba wabhunguka. Wasishiya sibancane. Uthe ubashiya sibancane kwathiwa emzini kama ngoba vele uma usenabazali. Akekho umuntu azomsupport kwasekushone ngisho ugogo omkhulu. Akekho umuntu ozomsupport wayesupportwa ngomkhulu nogogo. So bashona. Kwathiwa emzini akhe akathathe thina osibeka kubo ahamba ayoyizamela amatoho ngoba nendoda ayisabuyi. Ngempela-ke uma wahamba wayeGoli wayizamela amatoho. Uthe sethola amatoho eGoli wathola umsebenzi. Wafuna indawo yokwakha. Wavele wayokwakha ngakowabo, wayithola ngakwabo wakha ngakowabo. Kuthe sekubuya ubaba sefanele ukuthi uma abuye
wathi uma ngoba la sekuphelile umuzi kubo kababa so ungasekho and noma ubengasasebenzi sehola impesheni engasenawo amandla okwakha kwathiwa ubaba kawuhlala ngale wathi ubaba ngeke awuhlala ngakubo kumfazi so kwaphoqa ukuthi uma akadayisela umuzi ukuze bazokwazi ukwakha ngala kubo kwababa so ubhuti kwaba isinqumo esingamphathi kahle leso wathi yena uma ukuthi uma unquma ukudayiswa lo muzi ongala ngoba yena kuba akakufuni ngesiphinde simthole ngisho efonini ngempela ke wathi umuzi ubudayiswe ngimtshela ukuthi hayi umuzi usudayisiwe angiphindanga ngamthola efonini until namhlanje so bengizocela ukuthi ningisize ningitholele yena ngoba ngisho abazali abasekho uma washona ubaba washona ubhuti engimlama washona sesele sibabili ekhaya manje sekusele mina nosisi ngoba yena akasekho ubhuti engimlama washona so bengizocela ukuthi ningifuneleni ukubuya kwakhe ke ngo2007 ebuye wayehamba nomnye usisi owayithi umuntu ahlalisana naye la hlala khona babehamba nengane yayina 7 years ekwakuthiwa babembiza ngoMandoyi lengane uMandoyi isibongo sakithi singomajola thina umusa usithakazela ngoMandoyi yes babembiza ngoMandoyi leyo ngane bethi yabo igama la kwakuthiwa uNompumelelo leyo ngane yayila ko7 years ngo so naye makuthi uyayibona le show ngiyacela ukuthi ngoba nanokuthi inhlalo ukuthi bathe sebe siloko sifonelana ubengasahleli kahle nomuntu ahlala naye eseloko esenzothe besabisa mina ngoba wayikhuluma kumina ethi nje ngoba ubhuti uyahlupha uthanda amantombazana uzomthengela abantu uzombulala so anginayo isho yokuthi usaphila noba akaphili but ngiyacela ukuthi noma engasaphilike at least sithole noma ithambo lakhe sithole noma ithi ngoba ugcina kwamkhuluma naye wayithenge imoto eyivan wayibulala wonke amawindi ngazi noma wafica nentombi emotweni wangifonela futhi ukuthi useyibulela imoto naye uzombulala ini ugcina kwamkhuluma nabo so bengicela ukuthi ningisize ningitholele yena isithombe anginaso wathi nje futhi la ahlala khona wayithe akabizwa ngomnikeli igama lakhe yena ngumnikeli Msongelwa wase Eastern Cape uqumbu ubizwa ngoMajola wayithe la ahlala khona ubizwa ngoMajola uMajola ke isibongo sethu leso ingane yakhe beyibiza ngoMandoyi uMandoyi still iseyisibongo sethu leso yes okay sisi ekusebenzeni uthe ubesebenza kephi wangamgcina mina ebuya ekhaya wayesebenza ematragini ehamba namatruck wayengashayeli wayehamba nomshayeli esebenza ematragini yes igama lenkampani mhlawumbe igama lenkampani angilazi asikaze ke simbuzi asikaze simbuzi so eSprings kephi la behlala khona eSprings yikubo mangizwa ngoba wayisebenza eGauteng kahle kahle wamuva nalo sisi ngathi yikubo kwasisi la bese behlala khona eSprings lapho yes bese hlala kubo kwasisi usisi wayidayisa amagunya ngazi noma eStradeni noma kubo kodwa nje waye umuntu odayisa amagunya amabesho so igama la sisi igama la sisi sagcina singalitholanga ngoba sasimbiza ngomaka Mandoyi le ingane yabo le yikagcina ngalazi nesithombe asinaso ngoba abantu bakudala izithombe bebengayinaki kakhulu yes Yaluza udaba lakho and liyayithinta kakhulu inhliziyo so siyathemba ukuthi ababukele emakhaya bazozama ukuthi basilekelele sikwazi ukuthi simthole ubhuti bengicela nje ukuthi nawe ukuthole ukuthobisa inhliziyo ube nethemba lokuthi ubhuti uzotholakala njengoba usuchazile ukuthi seniseleni babili ekhaya so nje umkhuleko nokuba nethemba ukuthi ubhuti uzotholakala and ngiyathemba ukuthi ababukele emakhaya bazosilekelela bazosiza ukuthi sikwazi ukuthi simthole ubhuti siyabonga ukuthi ube nesibindi nokuthatha igxathu lokuya phambili ukuthi ukwazi ufuna ubhuti siyathembisa ukuthi sizofuna size simthole ubhuti eziJoka TV nababukele emakhaya nabazosilekelela ukuthi sikwazi simthole ubhuti yebo ngiyabonga babukele emakhaya ngiyathemba ukuthi sizwile udaba la sisi uyacela ukufunisa umfowabo wahamba edubile ekhaya kunowesimama ayihlalisana naye nengane ayigcina ina 7 years kwaba nezinkulumo ke ezingezinhle usisi ngokusabisa ukuthi kungenzeka ukuthi agcine esesatha umphefumulo wabhuti ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuba yinkulumo mhlawumbe zokucasuka zaleso sikhathi ubudlelwane buba nama ups and down siyacela ukuthi nisilekelele sikwazi ukuthi sithole ubhuti usisi akekho right sebesele babili ekhaya
Siyacela-ke ngokusithoba eziJoka TV ukuthi nisilekelele sikwazi ukuthi simthole ubhuti. Uwashilo-ke wonke ama-details usisi. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Done.